Angibingelele ngiphinde nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Wengane zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofoze subscribe, ulike, uphinde uphawule lapha ku comment section. Endabeni enginayo sekuphume umyalezo ophuthumayo obhekiswe kuMax umfoka amakhanya. Kucelwa abantu abaseduze noMax ukuthi bamkhuze eyeke ukudelela abantu ngendlela engekho yinhle einkundleni zokuxhumana. Lezi indaba zivezwe insizwa uDubula lapha ku TikTok la khona akhuze khona uMax kanjena etshela abantu bangakubo embumbulo ukuthi mabamkhuze eyeke ukuthuka abantu. Ngane zakwethu kuzokhumbuleka ukuthi uMax umfoka amakhanya usanda kuthuka uBobo umfana wepiki wamfusela ukufa ezibhedlela njengoba naninazi ukuthi uBobo use ICU. Akagcinanga futhi lapha kuMax umfoka amakhanya njengoba naphambilini wathuka unyazi lwezulu waphinde futhi wathuka isilo samabandla onke uMisizulu kaZolithini wasibiza ngeStepfather. Ngaleyo ukhuluma kakhulu nansi inkulumo ebhekiswe kuMax umfoka amakhanya kanye nabantu abaseduze kwakhe. Halo ingane zakwethu sanibonani ake sizwe naye le ndoda uxolani Ngcobo ndoda bhuti wona ngicela ukubuza lo bhuti okuthiwa uMax Makhanya uyaphila ngempela wayesefaka ama-question marks basethi ayingeke bafowethu kungizwisa uhlungu ukuthi indaba kaMax ngiyazama ukuyikhuluma la TikTok but kukhombisa ukuthi akekho oyengena indaba kaMax. uMax uzolimala. Kuphatha kabuhlungu ngoba okumnandi kakhulu uMax uyazisho ukuthi ungaphi ethi ungasembumbulu esho neyitrada kakuzo futhi lapha embumbulu. Ngiyazi ukuthi bakhona abantu basembumbulu la hayi ukuthi abekho. Ikhona ihlobo kaMax la hayi ukuthi akho. Bakhona abantu abasondelene noMax la hayi ukuthi abekho. uMax sezwa kuthiwa akaphilile ekhanda. uMax washa waginqika nemonto walimala ikhanda leli lalimala ikhanda leli so la ikhanda nje unothayela uMax. Mawungathi akathi nje uMax uyozwa ukuthi qa uthayela qoqo uthayela okhomba ukuthi ulimele. La ngikhuluma ngoba bakwethu ngidelela or mhlawumbe ngoba ngihlekisa ngaye but ngikhathazekile ngendaba kaMax ngoba uMax uzofa. uMax uzofa ebulawa uTikTok ingane zakwethu. Bese qala kulokhu kuthiwa rest in peace awungoMax kodwa uMax ebebukwa enza lezi zinto zakhe zenza ngesibomo into zakhe akekho akamkhuzayo bonke abantu bayambuka. Angazi mina ngempela ukuthi kanti uMax akana ihlobo akanani abantu abangamkhuza. uMax uzofa uMax ingane zakwethu uzofa uMax. Ngoba inkinga yakhe uMax unalento la ekhanda yokuthi akekho umuntu azomtshela. Unaleyo mentality la ekhanda ukuthi akekho umuntu ozomtshela uMax. Embumbulu kuneyinduna ezeyigodi kunamakhosi kunawo bonke kuneyinsizwa kunani akekho umuntu ongekho embumbulu ngoba kuphila abantu khona. Kodwa uMax bayambuka kwenzani. Akekho umuntu angamthuka uMax. Kuyisilo samabandla ubayede ubuya kuso wasigibela ekhanda la uMax. Wasigibela ekhanda njengoba sihlonipha ngaka nje silala ekhanda laso uMax. Wasithuka isilo sethu. Kuningi engakubala ngoMax. Kodwa bathula abantu bayambuka. Kubhlungu bakwethu into esibuka yenzeka kulo TikTok wethu esiwuthandayo ngoba egcineni kwakho konke sizoluza abafowethu la ngalo TikTok siluze ihlobo zethu ngalo TikTok ngenxa yokuthi abafuna ukutshelwa. Bakwethu ngiyacela namanje ngicelani zameni ukubonisa uMax nikhuze uMax ninenisondelene noMax ngoba washo wathi akekho umuntu azomuzwa. Khuzani uMax uzofa. Njengoba ekwazi ukutshela uBobo nje emehlweni ngoba uBobo bese ICU nje ethe ngathi ngafa noma ngathiwa bayadela yena ngajabula kakhulu lapho. Kusho ukuthini lokho? Umuntu mawunjalo. Bakwethu enisondelene noMax Makhanya ake nikhuzeni uMax. Ake nimkhuzeni uMax bantu basembumbulu niyasiphoxa ngoba uMax alento akayenzi phela private uyenza public lento le ayenzayo. Kodwa instead ukuthi nimkhuze niyambuka ngoba ngabe niyamkhuza sezwe ngani ukuthi uMax unothayela ekhanda. Asimazi thina uMax simazela la ka TikTok. Sezwe ngani ukuthi unothayela ekhanda. Phone niziwe yini ukuthi nihluleke ukukhuza uMax maye ngabe nibone ukuthi uMax uyaphaphalaza.
ngisho ngathiwa uzwa kanjani akekho umuntu wehlula ukuthi kuhlalwe phansi naye ebonisa umuntu ngisho ngathi uyihlo ngandlebe enjani bakwethu ake ngikhuze uMax uzofa eshiya abantwana bakhe mina ngiyamthanda uMax ngimthandela khona lokhu kusangana kwakho ukuthi manje akaphilile ekhanda hayo ukuthi ngalokho sengiqonde ukuthi akahelela abantu bafowethu ngicela ukuthi bantu basembombolo ngenelelani odabeni lika Max uMax uzofa kulokuhlekwa kanje ngoba kuhlekwa nje kuthi uMax wenza kahle kukhona izinsha nemgodoyi emvunayo ukuthi uMax wenza kahle elwele enye indoda yale enkandla ngoba kunjena nje uyalwa ulwele indoda yale enkandla naye ayimkhuzi le ndoda yale enkandla ayimkhuzi naye njengoba edelela abantu ngalendlela nje Khumlani ingane zakwethu ukuthi uBobo ngobe lapha eICU nje unezihlobo unabangani unabafowabo unabafriends akhe amthandayo angafuni ngaye so njengoba lo mfana ekhuluma kabuhlungu kanjena nje kuthini kini ngoba yena akakuboni yena uMax lento le uzofa uMax ingane zakwethu